Leadership. Inshallah. Ngiyaphila. Phila kunjani? Hayi kufika abakhulu. Sesikhona. Sesiphakathi. Sizobona. Siyabona. Ngibona. Leadership. Linjalo. Amsterdam what 5 and 19 siyawubonga umcimbi omhle kangaka. Nazoka siyabona. Comrades. Phila. Khamba kahle ngeWomen's Day. Konke kuqondile. Qondile commanders Ah morning. siyabona. Aha. Bomama njani? Siyabona. Waza. Province manje ngihamba kahle. Usayithi back. Usayithi back. iprovince igcwele la Ninjani Iphelele. khona sikhona. Hayi, siyabona. Asifikanga sasigalelekile. galelekile Akudali. bethu imbokolo kushubile Sishinto eyenzekayo. hayi siyabona siyabona
Sizongena straight ohlelweni. Ngizocela kwi-opening and welcoming u-Deputy Chair eze ngaphambili asamukele siyabonga. We Solomoni, we Solomoni, we Solomoni, we Solomoni. Why is so shy? Elamuna. Brasa, mkote brasa.
Comrade. Ningani comrade bambeni kahle. Comrade sambonani. Amandla. Comrade. Ngizonibingelela. Comrade sizonibukela. Sithi what 1, what 2, what 3, what 4, what 5, what 6, what 7, what 8, what 9, what 10, what 11, what 12, what 13, what 14, 15, 16, 17, 18, 19. Siyabonga comrade. Sithi sizweleni nisekhaya, nizwele nimukelekile, niphathe kahle ke comrade. Simlethele nabantu abakhulu enigcina ngokubabona kuma-TV. Abantu abakhulu ababuye e-Ajax, ababuye eNkonjaneni, ababuye endaweni ezihlukahlukene. So comrade, siyacela niyiphathe kahle, nilalele abantu bomkhonto benzani bayalalela. So comrade, sicela siyiphatheni kahle, singayihlazi phambi kwey'vakashi zethu nabaphathi bethu. Senzeni kahle ma-comrade, singakhulumi kakhulu uma ngabe ispeaker sikhuluma la ngaphambili sisinuka ithuba. Ngithi ngalawo mazwi ngiyanibukela nonke eMkhondo sub-region. Program number 2. Thandazo. Sizocela uDr. Dlamini eze ngaphambili asikhulekele. Emva kwakhe sicela abalaphi bendabuko basithokozele. Amandla. Comrades. Siyathandaza manje. Ngiyafisa lapha namakhompyutha ngathi angathula. Comrades, igama le prayer mawulicheka kuyichaza mazwi kukhona esithi prayer kusho ifiso. Kusho ukuthi ke njoba sila sonke comrades sinazi ifiso zethu phakathi kwesikwazo esikhulu kakhulu ukuthi sithathe lo masipala waseMkhondo. Manje ke mina noma ngizokhuleka la eBhobheni
kodwa nani ngiyafisa enhlizweni zenu nibe nokufisa. Sonke nje sithule sihloniphe uThixo sivala amehlo nawe uyithandazele ngoba ngeke sikuzwe kuzozwakala mina. Siyathandaza ke comrades. Amehlo siwavalile. Sibikisa izifiso zethu kuMdali wethu. Ngokuthobela. Baba siyabonga ekseni ukuba sibe khona kule ndawo. Ukufisa kwethu kunye. Ukuzwila ukukhala kwethu empilweni yethu yangaphambili manje senzela ukuthi ukusuka la ukuya phambili sibe ngabajabulile. Senzeleke Nkosi ifavor. Senzeleke Nkosi umusa ngoba noma lokhu singathi asideserve kodwa masize kuwe wona uNkulunkulu uyokusenzela kona. Siyabonga baba siyakumema ukuthi ube khona kule ndawo ngoba mawukhona wena konke kuzoba kuhle, konke kuzoba nokuthula, kuzoba nokubunye okuyokwenzela ubuhle kanye nodumo lwegama lakho ngoKristu inkosi. Amen. Emakhosini Ndawuka ngiyanibingelela nonke makhomredi. Ngithanda ukubonga abalaphi bendabuko. Ngicela ukubabona nje ngibabone bavele la ngisabamukela ngaphambili. Umkhonto abalaphi bendabuko bayaqina bahlezi ngaso sonke isikhathi sishaya usiyabalanda. Ngifuna sibalande la eAmsterdam babuye babone ukuthi umkhonto emkhondo ukhona uyaphila. Ngiyabonga. Mandla. Socela ozokwenza i-roll call of words. Deputy Chair. Ezingaphambili. Sizonhlola-ke ukuthi niphelele yini ma-comrade. Sizobona ukuthi siphelele. Sifuna ney'hambeli zethu zazi ukuthi emkhondo siyayenza into yethu siphelele. Ngicela ukuqala ku-Ward 1. Ward 1, are you there? Amandla Ward 1. Siyabonga province ikhona uWard 1. Ward 2, are you there? Amandla Ward 2.
Siyabonga Ward 2 ukhona chairperson. Ward 3, are you there? Amanda Ward 3, siyabonga chairperson ukuthi Ward 3 ukhona. Ward 4. Amanda Ward 4. Siyabonga Ward 4 ukhona. And Ward 5. Siyabonga chair Ward 5 ukhona. Ward 6. Siyabonga also chair Ward 6 ukhona. Ward 7. Ward 7 bakhona ngibabonile. Comrade umfundisi umlanga. Ward 8. Chairperson. Chairperson Ward 8 ukhona. Ward 9. Also chairperson Ward 9 ukhona. Ward 10. Siyabonga Ward 10 ukhona. Ward 11. Siyabonga Ward 11. Ward 12. Chairperson also Ward 12 ukhona. Ward 13. Angubona Ward 13. Ward 13. Ukhona Ward 13. Siyabonga esihlalo Ward 13 ukhona. Ward 14. Siyabonga Ward 14 ukhona. Ward 15. Hayi Ward 15 wodwa. Ingathi Ward 15 chair. Ngibeka uthathe bonke labantu nibheke Ward 15. Ward 16. Siyabonga also Ward 16 ukhona chair. Ward 17. Siyabonga Ward 17 ukhona chair. Ward 18. Siyabonga ke Ward 18 nawo ukhona. Hayi manje ke senilindele ukuthi ke kukhala amaflat kwenzeke zonke izinto. Ward 19. Siyabonga ke chair wonke amawadi wakho akhona ngaphandle kuka Ward 15 siyabonga. Introduction, Mr. Doctor. Amanda. Hey, sibusiseke Amsterdam. Ward 5 no Ward 19. Sivakashele. Saphinde sabusiseka nokuthi
yi-subregion yaseMkhondo. I-subregion enumber 1 ke la eMpumalanga ngokwenza izinto zenzakala. Siyahamba ngeforce sizodipha amasela. Sizodipha amasela. Comrades, first ngizobonga kakhulu maybe ukuthi nibe khona ngoba lo mcimbi lo ngaba ukho ngaphandle ku. Sibonga kakhulu comrades. Ngizocela ukuyintroduce noma ukunazisa ihambeli zethu ezizivakashele. Njengoba comrade uDeputy wathi abanye sokubona ku TV. Ami nokubona ku TV. Comrades niyokubona TV yami. Ngiyabonga comrade nokubona TV. Comrade ngizocela ukwazisa la sine-subregion yethu sine-subregion yethu engizoqala ngayo before ngizokhuluma noma ngazi ihambile zethu esinokuyibona i-TV. Sinosihlalo subregion ngizoqala ngayo uBaba Mkhabela. Ngizocela aphakame bamazi ukuthi uyena osihokayo la ku-subregion. Ngizocela uBaba Mkhabela aphakame. Ngiphakamise uDeputy Sihlalo. Ngizocela uBamnkosi uDeputy Sihlalo aphakame. Simazi ukuthi uyena ke lo obasene lo Sihlalo ukethe phambili. Ngicela aphakame uDeputy Sihlalo. Amandla. Waza khona waza. Amanda, comrade, vele ngihlanganamise unobhala comrade Nzile. Unobhala Mamasela waphume. Awungene umkhondo mawungene. Comrades, ngizophinde ngiphakamise uDeputy Nobhala uComrade Steve. Comrades.
Avinalo,